Yeah. Uzamcolo, uzamcolo, ingubo engigqoka ayitholakala esitolo. Bathi ngidla umuthi umdefu ugwinya itshe, ngoba izinto engisenza Awe mfethu. Sure. Imalini uphuthu mfethu ne-beef? 60 rand mfethu. I-rice ne-chicken, 55. inhloko 60 rand. Yeah. Enophuthu mfethu. Uphuthu ngisandokupheka uphuthu. Iyababonayo. Mfethu ithini ngawufunani kahle kahle? Cela ungenzele uphuthu ne-beef mfethu. Arose ngathobela ngoba igame sangidingana sikhuphula izinga lenkulungwane, no post on the feed, impilo yesulumane edingile approval, baningi labo Adam usuke bangishaye nge-first man kanti badla i-aphula lami. It's the eve of my career, you snakes in the lawn ain't eating unless my apron is on. It's basic, of course ngizonondla nonke, plus a quest of verses like a song in a song. Sure ndoda. Wena udayisa la? Hayi cha, ukhona. Ukhona uphuthu. Wena ufunani la? Funani lapho wena? Thenge ini? Hey, ubaba kadayisa la. Oqo, Kwenzakalani manje? wena udayisa la? Order lakho. Thatha lento yakho. Odena uma kancane, uma kancane sini. Sini hlala phansi. Ngithola. Hlala phansi. Oh. Yini le? Yithini la khonani? Ah. Eh, shawuthi kumnandi kanje lo mfana lo. Ayisakuthatha simasha nakho baba. Sakuthatha lo. Bafethu, ngithunyiwe, akukhona okwami lokudla. Ayisakuthatha lokudla lokho baba. Usasola. Uphi lo mjita lo? Eh baba, phinde wayaphi manje? Mfethu, kanti yini inkinga yenu? Bethi ithama lakho libuya ngoba isikhathi. Mfethu, kuba ngo-past 8. Zobusekho ngo-past 8. Mase mvala Vala nini? nini la? Past 5 mfethu. Hawu, ungazosijwayela kabi wena. Awasibona phi isitolo esivalwa ngo-past 5? Indaba nangibuza kanje, indaba ngifuna ukwenzani la? Ah, bese musukuyenza into yenzayo, musukuyenza into yenzayo. Sambeni. Ah, ah, lesichafa lesi. Ushaya kahle hle phansi. Sure. Kamba kanjani lamawani? Ah, moja moja mngani wami. Yazini mfethu. Khona ilokhu njani la igig ngifuna siyishaya yabo. Sure. Kodwa ngifuna siyikhulume, ngifuna sihlangane la emgwaqeni. Sure, la izansi. Sure. Hamba. Ah, ngimnandi mnandi bese. Ah, mfethu ngifuna ukukhuluma indaba eserious yangithi yabo. Sure mfethu, yabo mfethu, khona igig mfethu ngifuna siyishaye la mfethu. Sure mfethu, ngifuna kube yimina wena umabhizi agreement le mfethu. Mfethu, khelo dabeni mfethu sishaya Sure, into mfethu. kanjani? Khona enye indawo lapha mfethu, omunye mfethu udayisa inyama yenhloko lapha yabo. Ngiyishaya imali yami jita leyo. Manje mina ngifuna simngenele. Manje mfethu ngikhuluma indaba yanini? Ngikhuluma indaba yamanje. Yazini mfethu, ufonele umjida wakho sambe mfethu yabo. Hayi, into eqondile. Yazini singimfonele manje lo mjita. Mfethu, awenza izinto ey'sheshayo khona la kumele ngiye. Ayikusey. Ngiyashesha mfethu, ngifuna ukuhamba kuthini. Right, right. Ayikusey. Sure, ukuphi mfethu? Oh, edladleni. Alright, awuze phela ezansi, usifica la ezansi emgwaqweni. Sure, ah, khululeka wena, khululeka. Moja.